Yisimo esesejwayelekile ukuthi ongumengameli we-ANC nophinde abe ngumengameli wezwe abonisane namadlelandawonye kaKhongolose nakuba ukuqoka kwamalungu ePhalamende kusemseni wakhe ukwenza kanjalo. Amalungu omfelandawonye awahambisani nomengameli maqondana nokwenziwa kuhhovisi elisha likaNgqongqoshe ozobhekana nogesi. We received an invitation from the President to consult with us on a possible cabinet reshuffle, which we have given the leadership of iCosatu, particularly the President and the General Secretary, to indeed go and meet with the President. We discussed the principles with regard to the reshuffle. There are ongoing discussions, of course, within the alliance. Zibheke elikhulu izakhamuzi zezwe ngezinguquko ezizomenyezelwa uMengameli. If he doesn't do something in the next month, naming a cabinet, getting the right people in, getting that diesel going, getting the Turkish ships going, and at least bring relief, that's what I expect. We can't have people from apartheid leading the newer generation. They don't really know what it's like to live in these times. Namanye amazwe alapha eAfrika aqaphe isimemezelo sikaMengameli. Iyaqina imbiko eqagula ukuthi uMengameli uzomemezela izinguquko kuKhabhinethi yakhe lingakapheli leli sonto.